kwethu lapha khona lento ubani lo muntu lona nangu lo ubani ukhalalenja lo shaya ikhanda lapha athi akusebenze lo shaya ikhanda lese lingasebenzi lona elakhe lo ubani umhlathi wenja ngiyakubona lokho ukuthi wetila akusebenze lokho uyakubona lokho uphungalenja wena kwethu uyabona le yanto lamphem lo angiyazi nale yanto ubehlele iqhofo maskandi lapha ethi bayapeta baye ushuni wabo uyapeta intambo kunje ethi bakhejile banjani wasehlabelelo lapha wakhipha umsuzo we-album into azuze uyibone kuyabhimba nokubhimba le yanto sekuze bakhunda neshiku isiphomoliya ukusuka kwebhano ibheka angazi noma uthi ubamba izitayela noma ukuthi wengaza kwethu onenembele yakhe yokutelefoni enokweni ngihashelele imtshele ukuthi izinsizwa babhema omlambo zifisa nje ukuyisondelana naye sikhulume naye face to gaxa ngithi ukuthi into ebimenza gxeke omaskandi yini kanti yena mase ezokhipha umsuzo onjeni ngane kwethu ngidinwe ngiza ngimaganga ngithi ngoba uthi akusebenze lokho mhlambe kuye kase akusebenzi lokho lapha kuyo ngeke kusebenze ungeke ushaye ikhanda ngale yandlela bese ucabanga ukuthi lokhu kuzosebenza andikane ngitholelena nganza kwethu nimthethe into babhemisa itheka akasondela yimi lo ndoda washuni oyinganza kwethu isho kanjalo ke lensizwa ake nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video mina igama lami ngumsizi aka inkosi admin bonke bephele noma uqala ngala kule channel eqinisekisa ukuthi ucindezele subscribe uzokwazi uthola zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel wengana kwethu mina ngifisa ukwazi umbono wakho uthi ngicabangane ngale nkulumo ke eshiwo ilensizwa mhlawumbe usozizwile ke ingoma ke zikauphungalenja cha nami ngizwile wengane zakwethu akayeke ngiqamba manga mhlawumbe ngithi mhlawumbe khona okukanjani njani cha lensizwa ngathi ingaqinisa kakhulu la ekushayeni ikhanda wengane zakwethu impela ke is not ke wengane zakwethu ingoma zayo ayihlangene kahle mhlawumbe kasazi ku-album elandelayo mhlawumbe ke izothi ke ukunyusa kakhulu ke izinga noma kithi ukuphakamisa amasokisi ngoba cha ngapha ngasemculweni akuzwakali ke ngendlela mina ke ngifuna ukuthi ngizwe umbono wakho novo lwakho sihlangana lapha kwi-comment section mina sengiphuma kanje.